Sanibonani, sanibonani ninjani? Ngithembe niyaphila, ngithembe niyaphila. Ukoyibhosi-ke futhi lona umfana waseNkandla nje amahlathi amnyama usayizamela nkosi yami as usually. Hawu nakho ngishaya isingisi madoda ebusuku kanje. Ngibuyile, ngibuyile, ngibuyile. Ey, angizizwa kahle nje ngiphethwe iflu kodwa kumele sisebenze, kumele sisebenze. Ngizwile ke ama comment ningithekile laphana. Ya, ukuthi ngilalele yiphi ingoma elandelayo. Maningi ke kodwa ama-tag bakwethu so ningixolele ngizozama ukuthi ngilokhe ngiwakhatha nje kancane kancane ngilokhe ngiyincenga kancane kancane ngiyoze ngiyiqede ingoma zenu. Asazi ke ngoba nabo hayi abayibekile phansi abakhipha abakhiphi we eyi kodwa hayi sophusha sibothi siphelaphi sophusha nje solokho siphushile sizamile sibothi hayi sigcine siphelelaphi sigcine siphelelaphi so ya ingoma esizoyilalela namhlanje ingoma esizoyilalela namhlanje sivele sihlale odabeni so ningithege eyi senangitraumatize yazi isiZulu sekumele ngicabange ngaphambi kuba ngisifunde izihlabane ya solalela izihlabane yini igama leqembu noma igama le-album leli mana ngibo Oh hayi ya igama leqembu cause bayithu ya solalela izihlabani okuyiqembu ke ngiyacabanga ngoba babili la and ya ngiyacabanga then igama le album le ngoma soyidlala iku sidlala umlabalaba sidlala umlabalaba izihlabani sidlala umlabalaba bese kuzothi ke isihloko sengoma esizoyilalela manje ukubongela omunye umuntu ukubongela umuntu ngiyaxolisa ukubongela umuntu so izihlabani ialbum or EP ya ialbum igama layo ithi sidlala umlabalaba bese isihloko sengoma esizoyilalela manje ukubongela omunye umuntu ayi Sike sidlale ke bakwethu sidlale simuze ukuthi basiphatheleni basiphatheleni madoda basiphatheleni awu swaleni madoda sisizwe kahle awu okay okay Asoke zamubongela omunye umuntu mangabe phumelele Usubona into yomuntu inhle bese ubona ukuthi ifanele wena Shuthi ifanele umuntu ifanele wena Shuthi zonke izinto ezinhle emhlabeni zifanele wena awu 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 Ukuthi zonke izinto ezinhle emhlabeni zifanele wena uyasiyala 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 hawu suka Usubona into yomuntu inhle bese ubona ukuthi ifanele wena ayi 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 Ifanele wena Shuthi zonke izinto ezinhle emhlabeni zifanele wena wena Ayiphe emhlabeni wakho leyo khona izolimaza Ukuthi zonke izinto ezinhle emhlabeni zifanele wena hayi uyasiyala ke laba bantu uyasiyala uyasiyala Usubona into yomuntu inhle bese ubona ukuthi ifanele wena Imfanele batshele nkosi yami Awu. Shuthi zonke izinto ezinhle emhlabeni nje zifanele wena wena Ayikhiphe emhlabeni wakho leyo Ukuthi zonke izinto ezinhle emhlabeni zifanele wena wena Ayikhokhwana ushayela umuntu ihlombe Ayikho imali ekhokhwayo ngoshayela umuntu ihlombe Akhokhwana ushayela umuntu ihlombe Ayikho imali ekhokhwayo ngoshayela umuntu ihlombe suka hayi batshele nkosi yami hayi Ukuthi zinikela phela yini akukho yini Okay. ukhona umahlelo khona ukhona intaba khona hayi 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 hey uyanyala nkosi yami wabuka inkalo zangakini ukuthi zinikela phela yini akukho yini umehlelo ukhona umahlelo khona intaba ukhona intaba khona umehlelo impilo ke leyo hayi Asoke zamubongela omunye umuntu Usubona into yomuntu inhle bese ubona ukuthi ifanele wena Ayiphumalala ihlupha kabi ngoba ifuna abantu abakwazi fana ama-backings mfana hawu hawu Iphumalala ihlupha kabi ngoba ifuna abantu abakwazi abakwazi hayi abakwazi hayi Iphumalala Impumelelo ihlupha kabi ngoba ifuna abantu abakwazi abakwazi ukubuya impilo, abakwazi. Ayi, Impumelelo ihlupha ayi, kabi ayi, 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 ayi. Ayi. Suka, siyanyala namhlanje, asizile ngey'ngoma zey'lutho, siyanyala. Hlalisa phansi, lalela la. Ayi. Siyaphela pho. Oh, akusekhona okusele okuncane. Ho. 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 Yes, impumelelo. Yes, impumelelo yami. Yes, Yes, impumelelo. Ayi. Yes, impumelelo. Yes, impumelelo yami. Yes, impumelelo yami. Ayi. Yes, impumelelo. Yes, impumelelo yami. Yes, impumelelo yami. Ayi, suka, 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 suka. Ilezi ingoma esithi ke zinomyalezo, zinomyalezo. Umyalezo. Yeah, umyalezo. Hawu. So lezi ingoma esithi inomyalezo ojule kakhulu, ujule kakhulu, ujule kakhulu. Ingoma nje zokuthi ulalele umlayezo mfowethu while we enjoy, kodwa ube ulalela ukuthi kuthiwani, kuthiwani, kuthiwani. Hey, lo mfana uJoko usengifanele lesingisi sakhe man, yazi. Hey, sengikhuluma isingisi kangaka ebusuku. Ya, kodwa nje kubaluleke kakhulu bakwethu, nithathe umlayezo oshiwo lo muntu lona bafethu, ubaluleke kakhulu. Imnandi ingoma nomlayezo wayo ujulile kakhulu futhi. Kuhle ukushayela izandla omunye umuntu, awukhokhi futhi imali ukushayela umuntu ihlombe. Asijabulele omunye umuntu ukuze nawe sokujabulela. Awusona madoda, bese ethi impumelelo ihlupha kabi ngoba ifuna abantu abakwazi ukubekezela. Awusona madoda, bese ethi buka izintaba zangakini ukuthi inyukela kuphela yini, awukho yini umehlelo. Hayi, suka nini madoda. Hayi, ijule kakhulu bafana, ijule kakhulu bafana, ijule kakhulu. Mangathi ngiyayichaza impela ngeke ngiqede. Kodwa nje umlayezo oqine kunawo wonke, kuhle ukuncoma uma ukuthi umuntu uyazama, mshayele ihlombe. Okuyingakho namanje ngisacela ukunigqugquzela ukuthi siqhubeke bakwethu, subscribe, silike, share. Nayo le ngoma sihambe siyoyisesha lapha. Igama lengoma, hey, igama lama artist, ngiyacabanga ukuthi iqembu izihlabani. Ya, izihlabani. Cause babili la, cause kubhalwe noNzuzo ndiyazi, but ngiyacabanga ukuthi oyedwa wabo. But yeah, izihlabani, bese igama le album yabo isihloko sayo sithi Sidlala Umlabalaba, Sidlala Umlabalaba. Igama lengoma bengilalela manje Ukubongela Omunye Umuntu. Sihambeni siyo like abakwethu, subscribe, sidlale nje ingoma, sidlale nje ingoma, support esesishaye ngemessage engaka abakwethu, siqhubeke nje support, esilike. Ngiyabonga mina, ngiyabonga mina. Awuswane madoda.